Sanibonani guys, igama ngiNqobeleni Bethela Masibela eNimbango mhla ka-6 October. Guys, uThumeka usemane wafika qathatha emcimbini wakhe phela wezamalobolo ekuseni ngovivi, kwaze kwathuka ngisho uZoleka ukuthi hawu, manje umakoti wasefika ele kangaka. Kodwa-ke bekade efuna ukukhuluma naye uZoleka ngasese. Ushilo ukuthi mazo, bendicela uba undimele kaloku sisi, bendifuna ube la cakwami kuyo yonke indima ezodlalwa namhlanje. Hayibo, waxakeka manje uZoleka ukuthi lo muntu uqonda ukuthini manje ufuna ukuthi abe la eduze kwakhe kuyona yonke into ezokwenzeka. Wathi ngiyakudinga sisi. Wathi hayibo Thumeka, unesiqiniseko saleyo nto? Wathi ewe sisi, ndiyadinga uba ube la, ngifuna kulokhu siqale yonke into kabusha sindawonye. Imagine guys, ubaba weyingane kaZoleka lo ozomlobola, udadewabo lo Zoleka, and wesiphathi bebekade beshadile noZoleka, kodwa manje unesibindi sokuthi amcele ukuthi ammele ezolotshelwa ubaba wengane kaZoleka. But anyway, uvumile-ke uThumeka, awajabula-ke ezoZoleka ukuthi uyavuma kulesi sicelo sakhe esikhulu kangaka kade ezosicela. Hayi impela-ke ngiyamvuma bandla, uZoleka unenhliziyo enhle ngokuthi avume nje ukumeseka uThumeka, ebe azi kahle ukuthi ubaba wengane yakhe kahle kahle i-ex-husband yakhe le ezomlobola namhlanje. Hhayi-ke, akusimina ngedwa bangele-ke guys, ngoba ngisho noLukhanyo umfowabo kaZoleka umbuzile ukuthi kahle kahle wena dadewethu unhloboni yomuntu, ungameseka kanjani umuntu okwenza into ebuhlungu kanje. Hhayi, uZoleka washo ukuthi namhlanje ufuna kube khona uvisiswano emndenini, ufuna kube khona ubumbano, akayifuni lento le ehlezi njalo yenzeka yokuthi kuhlezi kuxatshanwa. So uyamcela-ke uLukhanyo ukuthi namhlanje angawubanga inhlobo umsindo. Guys, uLukhanyo-ke siyamazi unekhanda eliqine kangakanani, akamlalelanga nhlobo uZoleka. Bathe nje befika abakhongi, bekade seredi ubhoti esangweni, wabashubisela engafuni ukulivula isango, kwaze kwafika yena-ke umama phela lo mdala wekhaya, uMagaba, wamkhuza washo ukuthi hhayi Lukhanyo, mosukubeka abantu ngaphandle kwesango ixesha elide kangaka, kunamalungiselelo akumele alungiselele ukuthi kuxoxwa amalobola negotiations. Azoxoxa kanjani mekuthi abantu bangaphandle kwesango? Hhayi-ke guys, kwagcina-ke sehlisile kumoya uLukhanyo, abantu bavulelwa-ke isango bangena ngaphakathi. Yeyi guys, bebengazi ukuthi mebefika ngaphakathi iy'ngxoxo zamalobolo zisazoshuba kangaka. Uqalile-ke wabuza-ke lo wakwamabandla ukuthi ngabe imalini ekumele ikhokhwe, zingaki iy'nkomo ekumele ikhokhelwe uThumeka. Hhayi-ke guys, umane nje wathi uLukhanyo iy'nkomo ezi10. Ha! Ngibone umfowabo kaHlathi uThulani encinciza ethi ayikhona, ugogo omdala kangaka angakhokhelwa iy'nkomo eziwu10 ngoba kutheni kaloku? Ha! Kwabe uyithintele kuLukhanyo. Wathi ubiza ngoba ukuthi ugogo, angithi kufanele abe ugogo usegugele kunina for 20 years, yinini enimgugisile. Wathi kodwa iy'nkomo eziwu10 eziyishumi pho, hhayi khona siyala. Wathi hhayi-ke, futhi ningakhohlwa ukuthi nina lo muntu lo anivaze niyihlawule iy'ngane lezi ayizalile. Wathi ya, iy'ngane ey'mbili zonke, uzele iy'ngane ey'mbili. Wathi iy'ngane zenu, khumbule lezi iy'ngane ey'kaHlathi, uThumeka akafikanga nengane ey'veza ndlebe apho. Manje kungani pho kungamele nimkhokhele iy'nkomo eziwu10 ngoba nimzalisile lezi iy'ngane ey'mbili futhi nangayihlawula? Ha! uThulani wathi no, sahlawula. Wathi nayikhokha kuba inhlawulo. Wathi kumancane wenu, nangubaba omncane phambi kwenu, mbuze mekuwukuthi nangiphikisa, iy'nkomo sayinikeza yena. Kwathi baba omncane, ngampela iy'nkomo zakhokhwa kuwena, mekuwukuthi zakhokhwa kuwena, iphi leyo mali? Wayenzani? Wathi imani, masiqhamuke nesisombululo sakule ndaba le, asingabe sisabuyela emumva manje, asibheke phambili. Yo guys, lapho uThumeka bekade seshawa uvalo endlini, uvalo lula ngezansi kwenkaba guys. Ebona kahle ukuthi yabo la malobolo lawa awazuqhubeka ngoba impela la madoda lawa ayaphikisana big time. But leyo ukuthi bambize ngesalukazi bakithi, bebebazi kahle ukuthi ubusha bakhe buphelela lapha kuHlathi. And bathi
uzele abantwana abawu-2 kodwa bazi kahle ukuthi labantwana abahlathi. Anyway guys, bahambile-ke bathi kuyobhunga-ke as obaba-ke laphaya amabandla ukuthi bethole ukuthi ngampela yiziphi iy'nkomo abangakwazi ukui-afford ukuyikhokha. Mathe sebebuya-ke basho ukuthi hhayi thina singakwazi-ke ukuthi sikhokhe iy'nkomo eziwu-8, singakwazi ukukhokha u-80,000. Hhayi-ke bavumelana-ke ngalokho kodwa kubonakala nje ukuthi ayi cha, umndeni walaphaya koBikitsha awukho happy, but-ke wagcina usuwamukelile-ke ukuthi uzothi iy'nkomo eziwu-8. Guys, uThumeka-ke ujabulile-ke mezwe ukuthi hhayi impela sengathi umakoti badinga ukumbona. Wase wahamba futhi isibindi salo mama bakithi wayocela uZoleka ukuthi abe usisi wesithathu phela ozombatha ingubo ukuze kukhonjwe lo kuyena yena. Uzamile ukunqaba uThumeka ukuthi akafuna ukugonqa ambathe ingubo, kodwa-ke wamncengisisa uThumeka wathi ngiyacela, awu kodwa mazo, iba nathi phela kuzoba yimina kube uqhawe kube uwena. Sihambe siyoyimboza ngengubo kuzokhethwa-ke ukuthi ubani umakoti lapha, ngiyakudinga mazo. Hey, wavuma futhi-ke guys uZoleka. Wahamba wayoyimboza ngengubo, bahamba baba bathathu bayoguqa lapha eduze kwamadoda alapha kamabandla. Yeyi, kwasukuma yena-ke uThulani ngoba phela uyisithenjwa esikhulu. Hhayi, eyokhomba umakoti. Omunye umalume-ke guys uke wam-advise-a wathi, eyi, ungakhethi omncinci kakhulu ngomzimba, uyamazi uThumeka akekho omncinci kakhulu, kodwa-ke uThulani ngoba uy'tshela ukuthi uyamazi uThumthum kade babegudla naye. Umane waya phakathi nendawo wayombula nje lo makoti lo ombethe ingubo ethanda ukuba white, kodwa guys uthe mevula ingubo ubuso akabubonile akabujabulelanga. Cause wonke umuntu umane wanikina ikhanda. Akuvaze kuvezwe-ke ukuthi ubani lo ngaphansi kwaleya ngubo-ke, kodwa i-shock kubuso bakaThulani bukhuluma indaba enkulu guys, ngathi uZoleka lo laphaya. Cause guys mekuthi ukhetha uZoleka, that means ngampela uZoleka was meant to be amabandla wife, even in the first place. Like vele base bemshadile badivosa, but mekuthi ukhethiwe even now, lokho kuchaza kona ukuthi kwakungamelanga divorce. Kamabandla yila belonga khona ugirl. Yeah, ayi bandla, i-shock of his life bandla ebusweni bakaThulani. Namanje guys ngisabubona ubuso bukaThulani bu-shocked emva kokuthi ambule ingubo yamakoti lo amkhethile. Guys,